Udlame lwasekhaya lapho esisulu kuba khona ngowesilisa aligqamile. Umbuzo ke uthi kungani lingagqamile? Usilekelela ukuphendula lo mbuzo neminye samukela ezindabeni zethu. Busisiwe Phalathi obuya enhlanganweni Ilungelo Women's Organization. Siyakwamukela Busisiwe ezindabeni zethu. Ngaphambi nje siqhubeke, sicela nje ukuthola ukuphawula kwenhlangano yakho ngalolu daba esiqeda kudlala manje. Udlame olwenzeka phakathi kwabantu ababili abathandanayo lapho wesilisa kuhuye oyisisulu aluvamile kakhulu ukuthi luvelele obala. Lokho kusukela singabantu kulomhlaba esiphila kuyo, siphila kwisystem yepatriarchy lapho kukuthi abantu besilisa yibo abanama privileges, yibo bathi nje phecelezi it's a man's world. So ipatriarchy has ifundise abantu besilisa ukuthi akufanelanga baveze imizwa yabo. Ifundise abantu besilisa ukuthi noma ngabe bayahlukumezeka, uma ungaphumela obala and say ukuthi ngiyahlukumezeka, angeke lokho ku-affecta ubudoda bakho. Uyindoda enjani ehlukumezwayo, especially ozobe ehlukunyezwa umuntu wesifazane. Ngakho-ke akugqamanga, not ukuthi akwenzeki, kuyenzeka. Yebo, not ngezinga elifana njengokuhlukumezwa kwabantu besifazane, kodwa kuyenzeka. Bese abantu besilisa kube ukuthi abaphumeli obala bekhulume ngoba besaba ukuhlekwa, besaba ukucwaswa, ukuthi bangabantu abavalela ubuhlungu kubo. So yingakho kuba ukuthi makwenzeka siyathuka ukuthi ngathi yinto engavamile engenzeki, kona kuyenzeka. Okay. Uma usichazela kabanzi ngomsebenzi enwenzayo, siyathola la ukuthi nibuye nisebenzisane nabantu besilisa laba basuke kuwukuthi mhlambe kade kuyiye akade eshaya umuntu athandana naye ekhaya. Uma nikhuluma nabo bathi kusuke kwenzakaleni, yini le eyimbangela ukuthi agcine sephendula ngokuthi ashaye umuntu wesifazane? Okay. Kuningi. Ikakhulu akulula ukuthi abantu besilisa baphumele obala basho ukuthi bona bayahlukumeza. Noma sekuvelele ukuthi yibo abahlukumezayo, kaningi kuba nama excuse. Eyokuqala baye bayisebenzise utshwala, idakamizwa notshwala. Ukuthi no, it's because bengidakiwe yingakho ngimshayile. Kodwa ke ngoba kunezindlela esisebenzisana ngazo, sinabo sonhlalakahle ukuthi baqeqeshiwe abayenza ama-programs like i-counseling nabo. Through the counseling abayenza nabo kuye kuvelele ukuthi nganingi konke lokhu kwenzeka because of okokuqala kuye kube ne-jealousy. Ukuthi umuntu ufila ukuthi une-control over umuntu wesifazane. Banalento yokuthi ekhoswana kakhulu i-culture yethu thina abantu abamnyama ukuthi njengomuntu wesilisa unguzwi lakhe, umuntu wesilisa owesifazane kufanele ezwe ngawe. So uma kuba nokungazwani kahle ngamazwi, owesilisa uyabona ukuthi kuyilungelo lakhe ukuthi makakulungise, akulungise ngokuthi asebenzise udlame akushaye. So yizi izinto ezivelele kakhulu. Abanye baye bakhale ukuthi mabengasasebenzi lo wesifazane uyajika amdelele. So also because of fear yokuluza ipower over lo muntu wesifazane, and then bazoqala ke basebenzise udlame. Okay. Masebefikile ke kule nhlangano yenu, ikuphi ke enikwenzayo enisebenzisana nabo ukuthi bagcine sebeguqula indlela umuntu akade ephethe ngayo, agcine esewusizo emphakathini engaseyena umuntu oshaya nayo? Okay. Njengoba bese ngishilo ukuthi si provide i-counseling ne-support kubantu abahlukumezekile, so that izofaka nabo abantu besilisa. Uma siqeda kwenza i-counseling nabo, sine-program esiyenza nabantu besilisa, i-training esibiza ngokuthi i-gender empowerment, where sibafundisa ngesisusa le power imbalance between umuntu wesifazane nomuntu wesilisa. Siqala lapho where sizoxazulula isimo sepatriarchy ukuthi siba affecte kanjani abantu besilisa, ukuze kufikelele lapho ukuthi asiboni
ngendlela efanayo singabantu besilisa nabantu besifazane. Bese ke sibafundise futhi ngokuthi iyini gender based violence, ba understand ama actions wabo, because sithole ukuthi abaningi babo bayahlukumeza kodwa bengaboni ukuthi bayahlukumeza, bezitshela ukuthi yindlela, because angithi siphila kwi society enormalize ukuhlukumezeka kwabantu besifazane, that si acceptile nathi singabantu besifazane ukuthi kufanele sibe subservient to abantu besilisa noma ngabe sohlukumeze kungakhona ukuphuma. So iningi labantu besilisa ababoni. Ngenze example nge-rape. Kunabantu besilisa abazo rape akutshele ukuthi umuntu wami sisuke sivumelene ukuthi siye endlini siyolala. Ngakho ke akakwazi ukuvuka ebusuku athi yena akasafuni. Lokho akakuboni nge-rape, but ukubona njengemfanelo zakhe. Ngishade naye, ngakho wala kanjani ukuhlanganyela nami ngokucansi. So those are the things okuthi ziyavelela kaningi masebenza nabantu besilisa. Yizo esibafundisa kuzo ukuthi ba understand ukuthi iyini before siba accuser, do they baya understand na, bayaqonda ukuthi ama actions wabo ayini. Okay, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Lo bekunguBusiwe Phalathi obuya kwinhlangano yelungelo Women's Organization, besikhuluma naye ngodlame lwezobulili.